Mnimandla wonke. Wathathathwa umoya ocwebileyo, wazalwa iVirigo Maria, ukubusa uMphoso Pilatus, wehla waya kwabafileyo, ngosuku lwesithathu wabuya wavuka kwabafileyo, wenyuka waya ezulwini, uhlezi kwesokunene sikayise. Lapho uvela khona abasekhona nabafileyo ngakholwa Ibandla elincane eliKhatholika, ukuhlangana kwabaxubileyo, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka kwenyama nokuphila kwaphakade. Amen. Baba wethu osezulwini, maliphathwa ubungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kokubi. Jesu yandisa ukukholwa kwethu. Yethi Maria, ogcwele igrasia, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Jesu qinisa ukuthemba kwethu. Yethi Maria, ogcwele igrasia, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Jesu vuthela ezinhliziyweni zethu umlilo wokukuthanda. Yethi Maria, ogcwele igrasia, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Udumo alubekise benendodana nomoya ocwebileyo, njengoba kunjalo ekuqaleni senjalo namanje, kuyawuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. Imfihlo yokuqala, uSimoni ubikela uMaria ukuthi inhliziyo yakhe iyogwazwa ngesinkemba. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni nasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semhla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Amen. Imfihlo yokuqala, uSimiyoni ubikela uMariya ukuthi inhliziyo yakhe iyakugwaza isisinsimba. Njengoba senza irosali lokuhlupheka kwaMariya, siyakhuleka kuwe Mariya ukuthi ngokuhlupheka kwakho uhluphekela umntanakho umbuka elusizi. Isicela ube nathi-ke uma sikhona kule ndawo, silethe zonke izinsizi zethu esihamba nazo. Uyakwazi konke ukuhlupheka kwethu nokusola kwethu esihamba nako ezweni lasemhlabeni. Yethi Mariya, ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Mariya ucebule nakaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Mariya, ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Mariya ucebule nakaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Mariya, ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Mariya ucebule nakaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Mariya, ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Mariya ucebule nakaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. UJesu ubikela uMariya ukuthi inhliziyo yakhe yakugazwa isinsila isitsiza. Yethi Mariya, ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Mariya ucebule nakaNkulunkulu, ma usikhulekele thina abayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Mariya, ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, Ibusisiwe nenzalo sakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. O Jesu othandekayo, awusithethelele zonke izono zethu, usindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, ikakhulu eyalabo esadinga uNkulunkulu ngesihawu sakho. Udumo alubekise bendodana nomoya ocwebileyo, njengoba kwakunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje, kuyawuba njalo ngasonke isikhathi naphakade. Amen. Ngegama likayise bendodana nomoya ocwebileyo, makadunyiswe uJesu Kristu. Isigaba sesibili seRosari. UMaria wamfumana uJesu eJerusalema izinsuku ezintathu. Baba wethu osezulwini, maliphathe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni kodwa usindise kokubi. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni lakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho uJesu. Maria ocwebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Udumo alibekise benendodana nomoya ocwebileyo, njengoba kwakunjalo ekuqaleni senjalo namanje, kuyaba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, awusithethelele zonke izono zethu, usindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, ikakhulu eyalabo abadinga kakhulu umusa nesihawu sakho. Imfihlo yesithathu, uMaria wamfuna uJesu eJerusalema izinsuku ezintathu. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni kodwa usisindise kokubi. Yethi Maria ugcwele igrasia, inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo esakho Jesu. Maria ocwebileyo naNkulunkulu, mawusikhulekele thina soni manje nesikhathini sokufa kwethu. nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo naNkulunkulu, mawusikhulekele sinasoni manje nesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasi, Nkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, uyibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, Nkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, Nkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Udumo lube kuYise neNdodana noMoya oCwebileyo, njengoba kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuya kuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, sindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, ikakhulu labo. Imfihlo yesine yezinsizi zikaMariya. UMariya wahamba nendodana yakhe indlela eya eKalvari. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Mawusiphe namhla isinkwa sethu imihla ngemihla. Usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kokubi. Yethi Mariya, ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Mariya ocwebileyo nina kaNkulunkulu, Mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. uMaria wahamba nendodana yakhe indlela yonke yeKalvari. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nasesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, Ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Udumo alubekise benendodana noMoya oCwebileyo, njengoba kunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje, kuyakuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, Awusithethelele izono zethu, usisindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, ikakhulu yalabo abadinga kakhulu umusa nesihawu sakho. Imfihlo yesihlanu lezinsizi zikaMariya ocebileyo. Uma uMariya wambona uJesu eselenga efa emnqamlezweni. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi enhlungweni kodwa usindise okubi. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. uMariya wambona uJesu eselenga efa enqamlezweni. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria, ogcwele igrasiya iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesakho uJesu. Maria ocwebileyo nina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina abayizoni manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Udumo alubekise lwendodana noMoya oCwebileyo, njengoba kunjalo ekuqaleni senjalo namanje, kuyakuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, usithethelele izono zethu, usindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, Ikakhulu yalabo abadinga kakhulu umusa nesihawu sakho. Imfihlo yesithupha, uMariya wasamukela isidumbu sikaJesu sibekwa ezingalweni zakhe. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisakho uJesu. Maria ocebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ogcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisakho uJesu. Maria ucebuleni nakaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nangesikhathi sokufa kwethu. Amen. Uduma lube kuyise benendodana nomoya ocwebileyo, njengoba kwakunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje, kuyawuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, awusithethelele izono zethu, usisindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo yezulwini, ikakhulu yalabo abadinga kakhulu umusa nesihawu sakho. Imfihlo yesikhombisa, uMariya ubona ukungcwatshwa kwendodana yakhe. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Awusiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Yethi Maria ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yesisu sakho uJesu. Maria ugcwele unina kaNkulunkulu, mawusikhulekele thina bayizoni, manje nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Yethi Maria ugcwele igrasiya, iNkosi nawe, ubusisiwe wena Nasesikhathini sokufa kwethu. Amen. Udumo lube kuyise, eNdodana, noMoya oCwebileyo, njengoba kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyoba njalo sonke isikhathi, naphakade. Amen. O Jesu othandekayo, Awusithethelele izono zethu, usisindise emlilweni wesihogo, uholele yonke imiphefumulo ezulwini, ikakhulu Yethi nkosikazi, nina wesihawu, wena ukuphila nomnene ithemba lethu. Siyakhala kuwe thina bakwa-Eva, esisaboshiwe lapha emazweni. Siyalingoza kuwe sibubula sikhala, kulesi sigodi sezinyembezi. Ngakho-ke wena mmeli wethu, yehla uphendulela amehlo esihawu ngakuthina, kuze kuthi ukuphela kokuboshwa kwethu, usibonise uJesu inzalo yesifazane. Wena Nhliziyo engcwele cweka Jesu. Nhliziyo engcwele cweka Jesu. Maria ocwebileyo. Ana omuhle ocwebileyo. Joseph ocwebileyo. Nina nonke abacwebileyo basezulwini. Konke esikwenzayo sokwenzela ukuyidumisa nokuyithanda inhliziyo engcwele cweka Jesu. Ngegama likaYise neNdodana noMoya oNgcwele. Makadunyiswe uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Khumbula we Maria.